ngathi ngiyagula bathi nginamanga ubane sono laboba ongathi ngiyagula bathi nginamanga ubane sono laboba ngathi ngiyagula bathi nginamanga ubane sono laboba ongathi ngiyagula bathi nginamanga ubane sono laboba. Hey. Yay. Batal. Yeah. Angivumi batal hayi ngoba nakho unganihloniphi. Kepha ningithuma khona kuyesinda. Ngiyahluleka. Yeah. Futhi nje ngeke base bangikholwe. Ngeke base bangikholwe. Hayi ngoba ngihloniphi batal. Ngiyanceka. Yebo gogo. Siyathokoza. Yebo. Ngihlonipha kwena nokungilalela ngimncane ngumntwana kunjalo bantu abadala. Basebenza umsebenzi engikezwa waze wanzima. Yini nabafana nibe kwayini futhi la Animeke ingakaqali ukukhuluma nje ngabe iphi inkosi Makhosi okusibeka lapha ukuthi fanele kubheke ukuthi ubani kumele abe inkosi phakathi kwesobabili. Inkosi thatha la kokona nje ungena la ngambethi kanje uchaza bana engisasho Makhosi. Inkosi Khotheme Makhosi. Lokwazi kahle. Ngiyazi ukuthi inkosi iKhotheme yendela kwelamathongo. Ngiyaphinda futhi ngiyabuza. Ngithi kunina iphi inkosi? Makhosi. Ngiyacabanga ukuthi inkosi kumele iqoke lapha phakathi kwami noBafu. Iqoke phakathi kwenu nomfowenu. Thokoza Makhosi. Ngokwedluzi phakathi kwenu akekho ongaba inkosi. Akekho ufanele umqhele. Hlalani phansi ngikhuluma nani ngakaqede. Hlala phansi mfana. Kusesigodlweni la. Uma ngaba usihlonipha isigodlo kukhona okuzokuthola. Ngiyangizwa uthi nthini? Chaza ukuthini Mawutha akekho kumele abe inkosi phakathi kwethu babili. Kanjani mafosi? Uyayibona lento ebengisho. Insambatheka lento esizele lapha manje.
uhlaza mfana. Uchaza Bona ungena lapho ukuthi uhlaza inhlonipho unayo. uchaza ukuthini? La isigodlo sami uzozwa mina kulawula mina nangizwa. Thokoza makhosi thokoza. Uma ngaba nayo inhlonipho andibogcina le ebukhosini bakini hayi la isigodlo sami lesi futhi isigodlo esikhulu sasebukhosini yangizwa Thokoza makhosi. noyihlobo engihlonipho ubengayenzi lento eniyenzayo njoba ke sengishilo bantu bami ukuthi phakathi kwenu nobabili akekho ofanelwe yilo yamqhelwe nalesi asihlalo sasebukhosini. Makhosi. Nginkulu inhlonipho. Ngiyacela ukuthi usicacisele ukuthi kwenzakalani usembulele. Ngoba siqonda ukuthi kwenzakalani njengamanje. Kulungileke bantu bami. Ngizoshunqisa la impepho. Thokoza makhosi. Abakini ibona bazokhuluma. Akuzokhuluma mina ngoba ngifuna ikusasa nikhuluma amanga ngami ngiyangizwa ukuthi ngithini? Thokoza makhosi. Makhosi amakhulu. Zishingishane zomoya. Kulungileke. Ngizocela uthule mfana wami. Uyangizwa? Ngizocela uthule. Nina basendlenkulu. Nina basebukhosini. Naba abantwana. Bafuna umhlahlandlela kunina abantu abadala. Ngiyacela ke njoba ngilayitha nayo impepho. Ke nikhulume. Ungakhulumi mina ngoba ngoba sengathi ngiqamba amanga. Ngiyanicela ishingishane zomoya. Ngiyanicela nina bovula kuvaliwe. Khayisani madlozi amakhulu. Khayisani ishingishane zomoya. Yey! Hey. Yo! Bandaba. Ngizocela siqale sikhuleke. Ngizocela siqale sikhuleke. uNkulunkulu namandla wonke wena mqali wendlela wena sishingishane somoya sibiza wena Jehova sibiza igama lakho Nkosi yamakhosi siyakumema njengamanje ukuba uzohlanganyela kanye nathi Nkosi yami ngingakwazi ukuyenza lento ngaphandle kwami kepha ngicela amandla akho wena owavela kuqala wadala izulu wadala nomhlaba ngiyacela Nkosi yami ke ungilekelele ke ngibiza amathonga sebukhosini ukuba eza zohlanganyela kanye nathi Nkosi yamakhosi ngibiza ishingishane zomoya ngibiza ovula kuvaliwe ngibiza amakhosi akaZulu ukuba eza zongilwisa nansimpi ukuba ehla zokulamlela ngoba lo mthwale ngumthwele njengamanje unzima kakhulu ngiyanicela ishingishane zomoya ngiyanicela nina bovula kuvaliwe ngikhayiseleni kube kuzokusho manje akushiwe mina kepha kushiwe nina ngoba nina nizohlahla indlela inina nizokuvulela amasango inina nizokhanyisa konke ngiyanicela ishingishane zomoya nina makhawa kaZulu komzilikazi kompande kasenza ngakhona ngiyalimema njengamanje ukuba nizeni inhlondo ishingishane zomoya yebo sayidla impande mina abantu bebuka besibiza ngabathakathi kanti cha thina silukuzosatha kepha sizolapha sizophilisa ngiyanicela nina basebukhosini nawo madodana neze kumina azobheka ukuthi ngabe ubani ophethe umqhele ngabe ubani ofanele isihlalo sobukhosi sasemakhosini ngikhayiseleni ishingishane zomoya ngiphela amandla amakhosi amakhulu ngoba lo msebenzi ngawunikwe yinina ishingishane ngoba lamandla endawo ngawanikwe yinina akube ngizokusho njengamanje akukhona okuzoxabanisa umndeni kepha kuzowakha kube nesisekelo abantwana babona indlela ngiyanicela ishingishane zomoya phakamani madlozi amakhulu Yo, sanibonani bantu bami. Ya, lalelani. Sebekhulumile abantu abadala. Bathi cha, kunjengoba ngishilo. Amadlozeni
abakini abangaseka abaleleyo baba nemfihlo endala sekwaphela iminyaka benifihlele lokho kodwa ngangishilo ukuthi le fihlo abanayo iyohamba ihamba ivele njengoba namhlanje seniqhamukile nje Makhosi angi-understand angifrustani la ngisacela ukuthi ungilaphe kwenzakalani yiphi le mfihlo okhuluma ngayo ya hey engathi njahudaka imvula inganile mukhulu umbake emakhosini kahle kahle nina nobabili hayi ngoba nifunani nifuna umcebo lokayihlo kanti ke ikhona inkosi iyaphila kodwa yikho phakathi kwenu nobabili hey bona le ntsamba thebe ngikhuluma ngayo baba ngikutshelile ngalezi ndaba zangoma Makhosi uchaza ukuthini mawuthi ayikho inkosi phakathi kwethu ayikho phakathi kwenu nobabili inkosi yona ikhona futhi iyaphila ubani Makhosi uhlala kuphi ngikutshelile ubhula insambatheka lokho wonke umuntu uyazi ukuthi yimi kufanele abe inkosi Bandile ayikho lento. awuthule wena awuthule Bandile awahle. Ucabana. ngoba nifuna ukwazi ukuthi ngubani inkosi phakathi kwenu nobabili angithi kunjani ngokwedlozi nganichazela ukuthi akekho noyedwa phakathi kwenu oyinkosi kodwa inkosi ikhona idlanhlamvana iyaphila kuyikona ukuthi aniyazi Bandile ngisebenze njani ngikutshelile ngathi ngitsambatheka ayikho lento ayikhuluma yiphi le nkosi akhuluma ngayo manje wonke umuntu uyazi ukuthi yimi efanele abe inkosi la yimi onendlala ifa la manje ukhuluma ngani lento okhuluma ngayo yini lento lentsambatheka okhuluma ngayo thokoza Makhosi asam ngikutshelile ngalesi thokoza Makhosi siyacela ukuthi usilamulele ukuthi ingabe ubani lenkosi uhlala kuphi ngoba simazi emfethu ayikho inkosi la awuzwa yini inkosi yimi la bandi sicela abantu abadala basivulela ukuthi ubani uhlala kuphi simazi ubaba sazi ukuthi khona thina kuphela amadodana akhe uye wazwana nentombazane eyayiyitshitshi kanti le ntombazane vele ithenjisiwe umshado enye insizwa ewumuntu kazana nje kuthe ubaba wenu umehlangana nale ntombazane yabe seyikhulelwa yayingazi nayo ukuthi ikhulelwe kanti futhi nobaba wenu wayengazi ukuthi ukhulelisile wanyamalala ubaba wenu le ntombazane yaqhubeka nesoka layo okuyilona elalimthembise umshado kanti futhi naleyo ndoda yayazi ukuthi lengane eyayo yazalwa ingane yakhula
kwaziwa ukuthi eyakuloya mndeni kanti cha. Ngalokho inkosi yafihlwa izinyanya zasebukhosini. Thokoza Makhosi. Umbuzo engaba nawo nje ukuthi isizathu sokuthi ifihlwe isiphi kuze kulinde ukuthi sibe badala kangaka nathi singamazi. Ngiyawuqonda umbuzo wakho. Njengoba ngeke ngachaza ukuthi amathongo iwona afihla ingane ngezizathu zawo ezithize nokuphephisa impilo yomntwana. Ngoba ebukhosini kunezimpi bantu bami. Kuyabulawana. Njengoba nanila nibanga sona lesi sihlalo sobukhosi. Nibanga wona lo mqhele ongesiwona wenu. Angithi Into ebangwayo la sicela ukubuza Makhosi mina. Cela ukubuza ke. Ngoba befihliwe sonke lesi sikhathi. Wayengaqhubeki kanjalo ifihlo. izulu sisakukho kufihliwe ongeyakuvela. Futhi lengane ngeke ifihlwe inguna phakade ngoba isihlalo ngesayo akusone seni. Cela ukubuza Makhosi. Ukuphi? Uhlala nobani? Phila impiloni. Lengane semlazi. Futhi ayazi ukuthi izalwe ebukhosini. Kwabona abazali bayo laba unino izalayo kanye nale ndoda eyashada nonini nababazi ukuthi ingane yasebukhosini. Kusho ukuthi thina sinomfowethu, sinobhuti omdala. Yebo kunjalo. Ninomfowethu ebeningamazi naye engazi ukuthi unabafowabo. Futhi engazi ukuthi uzalwe ebukhosini. Niyangizwa? Manje Makhosi ngicela ungichazele kahle. Ngixolise ukuphululile. Awungilandise kahle. Uchaza ukuthini kahle kahle? Uchaza ukuthi kuzohanjwa kuyolanda umuntu okade eyiphilela nje. Singamazi nokumazi emndenini yonke leminyaka abuya azophatha ebukhosini, aphathe mina. Hey. Yebo kunjalo. Akekho futhi omunye weniphatha ngaphandle kwakhe. Iyona nkosi yenu futhi kuzofuneka niyikhothamele. Nihloniphe. Nikhiphe futhi emqondweni yenu ukuthi uzaleke kanjani. Okusalayo ungomfowenu oyizibulo lasebukhosini. Nithanda ningathandi. Izinyanya zakini, amadlozi akini, okhokho nokhulukulwana benu, uyena muntu abamqokile nozophatha. Thokoza Makhosi manje somthola kanjani? Umlazi ungaka. Sophuma sibhekephi? Umbuzo omuhle kakhulu ke lo ubuzayo njengamanje. Njengoba ngikhuluma nani, amathongo aseyithumela incwadi. Kumanje uyayifunda. Kanti futhi usendleleni uphikelele khona la. Manje Njengoba ngikhuluma nje. Niyangizwa? hayi sekufrustana. Kuzwakela. Ungcono mangabe niyaqonda. Ngoba okushiwo idlozi akekho umuntu oyokuphikisa. Thokoza Makhosi manje maye ifika kuzomela senze njani? Konke kuzokuzenzakalela. Ngoba nje uba siphila nje kwawena. Angithi bewuhlala eThekwini But mina bengafihliwe. awuzihambelanga. Bewuhanjiswe yiwona amathongo ukuthi uhambe uyofunda. Uqeqeshwe
ukuze ukwazi ukuphatha amabhizinisi asekhaya. Nawe futhi ngokunjalo. Angithi bekusele ekhaya. Ubuhlalele khona ukuthi ufundiswe wazi ngempilo yasebukhosini ukuthi kuphila kanjani. Kanti nomfowenu njengoba ekhulelele eMalikazi impilo yakhe beyinzima. Ayizange izizibelula. Kepha naloyo mpilo abeyiphila ubeqeqeshwa naye ngokunjalo ukuze athwale kanzima noma sefika la abesazi ukuthi kufuneka iphathe kanjani ebukhosini, kufuneke enze kanjani ukuze amabhizinisi asekhaya angashabalali kalula. Wena uzoba nesandla kumqeqesheni umfowenu njengoba nawe idlozi liqeqeshile ukuthi kwenziwa kanjani ebukhosini, kanti nawe futhi ufundisiwe nje nangokuphatha amabhuku amabhizinisi akwenu. Nizomqeqesha nimkhombisa indlela. Ningabe nomona ukuze kwazi ukuthi ubukhosi bume bungawi, kuzofuneka nisebenzisane ngokubambisana. Niyangizwa? Thokoza makhosi. Hayi. Thokoza makhosi. Siyavumelana. Ngeke izimsize ngalutho. Ngizonicela abantu abami nimamkele, nimthande, nimnike uthando. Ngalokho ke nezinyanya zizokujabulela lokho. Niyangizwa? Ngisacela ukubuza la ukuthi uma efika sizombona ngani ukuthi owasekhaya unaso yini isicu sasekhaya o noma yini esingambona ngayo ukuthi umndeni wethu. Ndodana Nkosi, kwamina ngimazi, angikaze futhi ngisengemboni. Kodwa ke uma engafika manje angeke uhluleke ukubona igazi lakho, angeke uhluleke ukubona umuntu ozalwa naye. Kwasemzimbeni nje uzomuza ukuthi cha ungowasekhaya. Thokoza makhosi. Uma esefikile kukhona yini kumele sikwenze ngokwesiko noma Yebo. Kunezinto okuzofanele zenziwe. Njengoba aba umntwana owatholakala ngalendlela esenginichazele ngayo. Kuzomela nina basebukhosini abantu abadala baye kuloya mndeni bafike baxolise, nakhona kube khona enikukhiphayo ukugeza lo yamuzi, ngoba ukutholisa umuntu osifazane umntwana ngaphandle komshado ukuthuka idlozi. Lithukekile lela dlozi la kulo yamuzi. Kuzodingeka ukuthi niyoligeza nixolise. Kube khona izinto enizikhokhayo ekhaya la kulo yamuzi ukuze umntwana akwazi ukuthi ashintshe isibongo abuyele isibongweni senu, ukuze akwazi futhi ukuthi aphathe naso isihlalo sikayise sasebukhosini. Ngiyathemba ngiyazwakala. Nakhona futhi kuyoba yilo yamndeni ukuthi uyavuma yini, ngoba phela uyihlakazanga azazamkhokhela untombazana. Wamtholisa umntwana wamshiya kanjani. Kepha ke angiboni umndeni ukuthi unganqaba, ngoba phela umntwana wasebukhosini kumele awuthathe umqhele kayise, kumele ahlale lapha esihlalweni sakubo. Lo buyabukhosi bungubakhe abantu abami. Niyangizwa? Thokoza makhosi. Lalela-ke abantu bami, sizombiza-ke umfowenu njengamanje
Sicela baphansi ukuthi bamsondeze sikwazi ukumbona sonke. Njengoba bengishilo ukuthi kwamina angimazi. Siyangicela abantu abadala, siyangicela nina abantu abadala. Shikishane zomoya. Uqhubeni umfana. Makeze njengamanje. Sifisa ukumbona. Phakamani bogogo. Phakamani bomkhulu. Phakamani ishikishane zomoya nina bovula kuvaliwe. Ngicela nina abaleleyo. Ngicela nina ishikishane zomoya. Kani msondeze umntwana. Kasiqhathe inkulumo ezikhona emndenini nasebantwaneni. Siyacela ishikishane zomoya. Siyacela amakhosi amakhulu. Musondezeni. Muletheni. Njengokungelela kwenu. Nasho nathi niyomlande malikazi. Yo. Sekunjalo abantu abadala. Sekunjalo ishikishane zomoya. Nina namandla. Nina ngabonwayo. Nibona ngezenzo. Nibona ngezenzo. Umkhulu Thonga. Umkhulu. Siyabonga ishikishane zomoya. Siyabonga nina bovula kuvaliwe. Siyabonga. Lalela mina. Nina ningamadodana ami nobathathu. Lona ophambi kwenu ngimlethela lapha esigodlweni kuba ngizomhlanganisa nani. Nizingane zami nobathathu. Ngakho ke somele nihloniphane. Nimhloniphe nimfundise. Nimfundise konke okumele kungabe niyamfundisa khona. Themba sisweni. Makhosi amakhulu. Shikishane zomoya. Nina bovula kuvaliwe. Ngikuphi la? Siyabonga indlondlo. Senini? Abokhokho. Ngobani nina? Imisebenzi yenu. Hayi. Hlala phansi mfana Hayi, wami. hayi. Bafo. Hlala phansi. Ngiyangithakatha nina manje. Ngizokwenzani la? Ngizofunani la mina? Mfana wami. Hlala phansi ukhululeke. Awulahlekile. Uthunyelwa abaphansi. Uthunyelwe okhokho. Uthunyelwe omkhulu bakho nogogo. Ehlisa umoya ubani wena? Ngifunani lana mina? Ubani wena? Nobani labafana? Oh. Ngisusa lemakhaya mina. Nizongithakatha la kulezi ndawo ezimnyama lezi engazazi. Ngidedeleni ngihambe mina. Ngidedeleni ngibaleka. Manje makhosi awusho. Akushuthi yona inkosi liyade ikhuluma ngayo ladile. Awume gasa futhi. Ngiyabuza phela usuthi manje iphara nje lasemlazi lavele lisuke la lisuka khona kuzoba inkosi. Ehlisa umoya mfana wami. Ngike ngachaza. Ngathi abadala kumanje bakhuluma naye bazomletha njengoba esefikile nje. Kanti yena muphi umfana enimfunayo nini? Usho ukuthi ubukhosi bakithi buzophathwa lo muntu. Uyambona? Yena uyafana nobaba omncane kodwa Abadala amakhosi abumncane kwenzakala la? makhosi ngisicela uyilamule yonke lento le. Cela nihlale phansi ngizothi. Alanda. Yonke lento njengamanje ngiyahamba mina. Mina ngilusela inkomo lemakhaya mina. Indaba ukuthi ningiletha la nizongithakatha ngicabanga ukuthi mhlawumbe nizoke nilunge kulento eniyenzayo. Nalesangonyana senu mina ngiyahamba njengamanje. Mina ngihlala emalikazi mina lapho engihlala khona eMlazi. Ngakho ke Ndodana. Ngizocela mfana wami. Wehlisa umoya. Awusizelanga la. Kepha ulethwa abaphansi. Bakulethe emndenini wakho. Okuyiwona okuzalayo. Laba ngabobabili
abafowenu bazalwa uyihlo. Uyangizwa? Vela Nazana awubazi kanti nabo futhi abakwazi. Amadlozi enu anihlanganisile la. Nizalwa indoda eyodwa laba ngabafowenu. Uwomdala, uwindlalifa, uwafanelwe isihlalo sasebukhosini, hayi bona ngoba bazalwe emva kwakho. Ilalela la makhosi. Angiyazi yonke lento oyikhulumayo. Insuma nje lento oyikhulumayo. Nganekwane lento oyikhulumayo. Mina anginabo mina abafowethu mina. Abakanje. Mina ngiyazazi ngizalwa ubani. Ngiyazazi futhi ukuthi ngikhulelephi. Ngiyazazi futhi ukuthi mina ngiphila kanjani lapha engiphila khona. Ungazongiqoqela abantu mina engingabazi mina ukuzongitshela ukuthi abafowethu laba. Akusibona abafowethu laba mina. Angikusoli. Yebo. Hayi. Bewazi ukuthi umndeni wakho wangempela yiwo lo. Yibo labafowenu abahleli phambi kwakho. Iqiniso bewufihlelo ekuzalweni kwakho. Kanti nomama wakho wayengazazi ukuthi uzithwele ingane yenye indoda. Ekubeni wayithenjiswa kwenye indawo. Ukhuliswe indoda engakuzali. Lo ukhulisila kuyena ubaba wakho. Ubaba wakho okuzalayo ubaba ozala nabo abafana abahleli phambi kwakho. Wena ulindelwe isihlalo sobukhosi. Ulindelwe umqhele wasebukhosini. Kunamabhizinisi akini okufuneka kuwasingatha. Uzolekelelwa nabo abafowenu. Lo waqeqeshelwa ukuphatha amabhizinisi. Kanti lo uqeqeshelwe umsebenzi wasebukhosini. Ngakho ke usuka namhlanje kuzofuneka umndeni wakubo, umndeni wasebukhosini, uhambe uye komalume la kuzalwa khona unyoko. Uyozehlisa, uxolise, ugeza umuzi. Ukhokha yonke into okufanele ngabe bayayikhokha. Ukuze ukwazi ukushintsha isibongo, ubuyele esibongweni sala uzalwa khona. Ngoba isihlalo sobukhosi sikulindile. Akekho futhi omunye oyohlala kusona ngaphandle kwakho. Makhosi. Ngiyayizwa lento uyishoyo. Kodwa ngizwisisa. Mina kubona abafowethu labo. Sengihlupheka isikhathi eside kakhulu mina. Ukuthi namhlanje ningazongitshela ukuthi mina kufanele ngiphile kanjani. Ngikhulile manje ngimdala mina manje. Mina ihlupheko sengiyiphile isikhathi eside kakhulu. So ngeke ngikwazi ukuyenza yonke lento mina. Mina ngikhule ngilusa inkomo. Ngikhula mina ngidla uphuthu namanzi. Wonke lento enikhulumayo. Mina ngiyahamba mina manje. Insumansumani yonke lento enikhulumayo. Lobukhosi lobo okhuluma ngabo kulungile ababuthathe. Akwenziwa njalo. Buya ndodana, buya. Hi. Kulungile ke bantu bami. Ngiyathemba ukuthi sonke sesiyalazi iqiniso. Ngakho ke konke sesokubekela kubantu abangasekho. Ibona bazomdonsa umntwana akwazi ukubuya. Konke sesikubekelela ezandleni zethongo. Niyangizwa? Ngiyazwakala. Uzosibuyela umfowenu. Ebuyiswa yilona idlozi. Konke sekusezandleni zabo. Asenawo amandla thina. Angibonge.
Siyabonga abantu abadala, siyabonga ishishane zomoya. Siyabonga amadlozi amakhulu. Siyabonga ukuthi wonke amaqiniso avelile. Konke sekusezandleni zenu bantu abadala. Khayisani indlela. Nilethe ukuthula phakathi kwekhaya. Kwenzeke ngendlela enifisa ukuthi kwenzeke ngalo. Ukuze umuze ume. Siyanicela bogogo.